Kunjalo impela ke mthandi wamaskandi nomthandi we-channel esimanzonzo. Ngingaqhubeli phambili ngithanda ukubonga kakhulukazi asebe-subscribe nabase-commentile nabase-like la kwi-channel. Nabangaka-subscribe-ke siyacela ukuthi ba-subscribe la kwi-channel basixhase. Indaba esikuphathe zona ezokuthi abantu lokhu beyibuza ukuthi kahle kahle UNgelo V siyamazi-ke umfoka Vilana wakaNongoma. Umuphi emculweni woyekelani umculo i-art asekuphathele yona-ke namhlanje ukuthi UNgelo V washo naphi. Siyamazi UNgelo V indoda edume kakhulukazi ngokudla ukotini futhi iphinde idume ngokuba umhleli umcimbi. Siyazi ikhuphwane zakho sibona ikunzi kumcimbi wamaskandi lapho i-category edumile ukuthi kuwine umaskandi onabalandeli abaningi. Siyazi ukuthi bephume bayephuma amabunjwa, ukhuzani, igcokama, eza-DSD, ezendidane qhudelana ukuthi uba unabalandeli abaningi. Khuphwane zakho-ke umsunguli wayo uye UNgelo V, kodwa kuthe nje sacula kancane umaskandi sambonisa inyamalala. Abantu lokhu beyibuza ukuthi kwenzakalani. Ukhiphile-ke ngeqiniso ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngokuthi a-retire esemncane kangaka umaskandi, kodwa ekade ethakasela abantu abaningi kangaka. Ushilo ukuthi kahle kahle ube nenkinga yomphimbo. Siyazi-ke la emphimbeni la kuma-vocals noma kwi-voice box, njengoba ngikhuluma ngayo i-voice box iyona edala umsindo. Uthe ube nenkinga le edala ukuthi engakwazi ukumemeza. Siyazi ukuthi mawucula umaskandi kumele umemeze mawuse-studio. Uthi yena-ke ube nenkinga-ke yayo u-voice box odala ukuthi engakwazi ukucula kakhulukazi umaskandi. Uthi uthe kodwa ngokuhamba ama-specialist uthe bamtshela ukuthi engasizakala ukuthi enze i-surgery ahlinzwe emphinjeni bazi ukuthi bemlungisa. Base besho ukuthi kodwa kuza ne-risk yokuthi egcine engaphindanga ekwazi ukuphuma izwi noma engakasakwazi ukucula. Uthi lokho kumnqinisa ukuthi kahle kahle uzokwenza njani ngoba kune-risk futhi nakho noma eya kuma-specialist. Uthi ubelokhu etrainer izwi-ke train. Uthi uze walizwa ngaselingcono. Uthe kodwa ubone ukuthi mayizongena amaskandi kusenje ngenzeka ukuthi izwi lakhe lijike futhi lishabalale futhi masegcina futhi ebuyele kule nkinga le yizwi futhi. Uthi kodwa uthe akekhiphe i-single ezwe amanzi ngobhoko, kodwa engayikhiphi umaskandi kodwa ayikhiphe kwi-afropop kumculo opholile-ke. Uthe vele useyikhiphile i-single ethi ngibeke la, okuyi-single entsha-ke lapha ibiza khona ngo-V, hhayi ngoNgelo V. UNgelo V kumaskandi kodwa kwi-afropop uyibize ngo-V. Ushilo futhi ukuthi kahle kahle wayesifiso sakhe ukuthi naye angaculi i-genre eyodwa la emculweni kodwa akwazi ukucula enye. Uthi kodwa sewutholile ukuthi uzongena ethi khaxa kwi-afropop, kodwa uthe useza amanzi ngobhoko ngale singile. Uthi abantu abayilalele bekhomente besho ukuthi bayizwa kanjani ukuze izokwazi ukuthi aqhubele phambili akhiphe i-album. Uthe kodwa umaskandi akawuyekile, usazophinda abuye ngumaskandi kodwa uzobuya mase izwi selizi impela seliqinile sekwazi ukuthi engakwazi ukubiza kahle e-studio. Siyazi-ke ama-hit akakhipha ngumaskandi, enye ethi umzimba osebenzayo. Indoda edume kakhulu ngokubhala leya, ibhala izinto ezenzakalayo, kodwa uthe usazoqhubeka futhi nakwi-afropop acule futhi. Cela simlandele khona noma ngena la ko-YouTube nakuma-digital stores ubhale nje ukuthi V ngibeke la, uzoyithola isingle yakho umuzwe ukuthi umfana ushaya kanjani. Sekuye-ke kubantu abacula umaskandi kodwa futhi abacula ama-genre amaningi. Siyakhumbula kudala idlamanzi uMgqumeni wayecula ama-album amaningi kodwa ayenokuhluka, okusho ukuthi izwi lakhe walihlukisa azi ukuthi mayethi abakwethu uzocula athi, uMgqumeni uzocula athi, idlamanzi ucula athi, kodwa kucula umuntu oyedwa kodwa uma uyitshela ungazuthi abantu abahlukene. Lokhu-ke kwenzeke akuqali kwaqala ngoMgqumeni engimkhumbulayo futhi UNgelo V. Undlule UNgelo V uCevuzile ukwayikhipha isingle yakhe ethi i-affidavit lapho ayibiza khona ngokuthi ucula i-pop maskandi not umaskandi.
Kuthe kusenjalo-ke kulo nyaka uNgqeshe Koba Yivutha Dokuzabasela ngeminyaka ama-80s yamazi Mfezi emnyama umfowakhe naye-ke ukhiphile i-albhamu entsha ethi La Kokota, akayibizi ngeFezi uyibiza ngoPhumlani, uyibize ngokuthi ucula i-trap Maskand. La okuwuhlobo oluze ukuthi nesigqi nyana samaskandi, kodwa kusenjalo uyezwa ukuthi kahle kahle khona i-rap la, khona into engathi lo mculo lowo Nasty C. Uma uyelalela-ke le album sesingena kuyo, album impela leya, kodwa abanye noma phela singayi nganxanye ngamanzi, kodwa abantu baphumelelile, abanye bathi ayi cha imnandi. Nami ngilalelile ngize ngayithenga impela. Uma ngilalele cha imnandi impela, khona ingoma lapha eningi ongeke ziningi. Umakoti kaMfowethu abantu abayithande kakhulu uthi uMbhekane, umakoti kaMfwenu, ubaba uMbhekane. Wancelisa wena ubuqaza phansi, yini lo yenzayo. Ziningi-ke iy'ngoma ezimnandi la kule album leyana. Nawe ungangena la uthi Phumlani La Kokota, uyilalele yonke le album ngoba ikhona la ku-YouTube. Uzobe usuyizwa ukuthi kahle kahle lo mfana ugijima kanjani. Mase uya futhi lapha ko-Play Store Spotify, uguglishe nje ukuthi Phumlani La Kokota, uyobe usuyithola i-album yakho wazi ukuyithenga. Mina ngiyithenge ku-Play Store ngo-R40. Cabanga ukuthi nawe ungayithola ngemadlanyana nje eshibhile. Siyakhuthaza ukuthi abantu abaxhase abaculi, kakhulukazi ngoba kuyisimo lesi se-lockdown abaqashwa. Cela abantu sibaxhase kakhulukazi ukuthi singene kuma-digital stores sithenge khona. Ungifake amahlobo-ke ngiyededa indawo, ngiyabonga.